Yena. Ayo. Yena. Hayi number sengimane ngibuza nje. Angini. 7.5 after deductions. Motingi motor. Credit score must be above 610. Uthwani? Yazi ngafisa ukuhlala phansi la ngithatha isitulo ngihlale. And yabantu amnanda phansi. For the really? Ngifuna ukuthi sivele soyithula manje wena awuveli. Ehe, yabo le yami lento sengisola ngathi ayisenama. So what call ended. Ended, it's uyakubhaza. Why must you do that? Sanibonani, thank you so much for joining. Hope you guys are okay. Hope you guys are well. This one is Palapas and I have for you. Buka overheat kanjani? Yo guys, uDecember ke manje umuntu usezoshiselwa angiphathi khona ngoba singanayo nama-fan. Umuntu sewuphepela khona eskipeni. Yes, I do have where you was on WhatsApp and yes, Sam. Please send me a text on WhatsApp, ne? Another thing, guys, is sorry. If you need a car, please do avoid writing on the comment section. Rather go and inbox, right? Because there are people, salespeople specifically, about Coco by my lives, based on Georgia, our potential customers. So if you need a car, uyele ekhosombeni ngasese masisi yakho ngoba bazantshontsho do not allow ilanga la ke sisakungapha noma ingoba sila eglasini like ngizathi khona ilanga elingishisayo elingibukayo like ngiyacobeka ngicoba amathambo ngiphele nya. This looks unprofessional too. What? Kumele ngafasi sengibuka wena phela wami vezela amanda amabele. Sanibonani guys, I hope you guys are good. Mina amazing. Kunini nganigcina I don't even know when is the last time I went live. Uthini manje ukubuka no mechanic musukubuza into engasile wena. Ngisho ukuthi ufuna yini. Udinga ini but asinayo i-quantum okanye i-H1. We only have Staria. We have a Staria. Sanibonani guys, thank you so much for joining. It's the only bus we have. I hope you guys are well. I think inyawo zami zivukele bochombu. Is it not because uchomi zihleli phansi zathi ne? Ngiyakubona lokho but indlela eyifila ngayo ngathi ngingayibhokoza kanje. Yes, I do have a starlet. Hello. Yes, how are you? Guys, umuntu azothenga imoto azi ukuthi minimum requirement yethu 7.5. What's going on after the deduction? You need to be earning 7.5 after the what? The deductions. Alright, my darling. You need to be making 7.5 after deductions. Hello? And you need to have a credit score of 611. That's a minimum requirements. Umuntu or self-employed siyamsiza. Umuntu ubani kanti lona? Hello? I think umuntu ufuna ukubulala. Yes, how are you? I'm good. I was saying I saw your post on TikTok about Okoda saying hi. Yes, Mama. Hey, Mama. I have a demo. Guys, my body is overheating. Do you have demo for style? Yes, we do. How much is it the demo for style? Can you please text me, Mama? Alright. Okay. No problem. Bye. So Zippo, you take my number and you send me a message on WhatsApp. Wait, ma. Yo. Ngihlale phansi. Kwenzakalani ngempela siyafa? Dala. Ubalo, thobani? Asebenzise. Decline. Okay, where's Zippo? Ungisendela email kuwa sizoxo. Uthobani Thomo lokho engifaka kule nto yakhe I decline. Ha bafazi ngaze ngachazeka bandla ama profile picture enu aze aphephuli. Kwaze kwaphepli. Bemang. Kasi ngalala phe kwayo le moto. Guys waze washisa kanti usenzeni? Siyafa.
Mongekana benu ke ni. Ucabanga abaluleko elikhuzana nezinto nolandela mashisela kanjani lapha ko-petrol. Bayanye. Mina Cape Town khona nje kodwa kade kuhoteti ba. Oh, I love it. Woza Cedric. Oh, Yelele. oh, Uye lo othi ishe enhloko. Hi Nosipho, why is your profile picture not purple? I'm joking. I think sengiqala ukukhathala. Yo. Longizamula kaka. Sanibona guys, thank you so much for joining. My Siyabonga friend was mfundisi for complaining last liking. week. I sent you. My friend was complaining last week about Cape Town weather. Then she posted and it was like 34 degrees. Ah. Empukane yini kodwa ayibona ukuthi ziphizi la. Yo maye kuyashisa lana yini? very Ake hot. nichaze abantu be-geography. Global warning. Wasamsona amathisela laphana ngaso office lakho show. Okay. Uzofana lapha ya. Ngilo sibetha ngale show. Ngeke. Uma uyangena but still nje lapho dongeni. lapha on the glass. But the lighting is much better on this side. I see that on the background. I'm trying to take you all somewhere with it. Mfethu. Ithenga ungasise ndawo uthenga. Angazi bese noma i-global warming noma yini global warning kodwa khona into e-global chomo. Khona into e-global ma ngicela nibuke nisingizwe ngiyakhala. Indlela ekushisa ngayo. Ngiyashisa It's shom and so nawo umuntu fucking phela. hot. Right kids. Ubani sesengixolelile wena? Yo. Ubani ukutshelela lonto? Oh ma. Ubani nje uthe hayi ke sibona okuhle Zungu phila sando sexolile. Ubani usho lonto? uZungu lo wala ekhaya lowo? Yes. Ngiyafisa ukumazi baba. Ngoba nje angixolile. Wesibong ngithi Climate and weather. Kuyaye kube kusuke kwenze njani ke lapho leyo climate and weather mase chomi ngathi ngahlala phansi. Uma ha. Labantu boy. Yo wazakususa. My salary is 5,000 so can I buy a car? No my Sizozikhipha love. nge-weekend nje awu siyakhuluma ke manje wesibono Minimum kuhle. follow is 7.5 guys. Anything less than 7.5 is out. I'm sorry. Nakhona after deductions not before. Okay. So please holiday 7,500 after deductions uzoyithola ke imoto lapho. Credit score must be above 610. So from 611 ngale woza sondele duze. Sondela sithandwa Sondela. Oh, baby ngeke zadazana. bana noma chomi ngeke asizameni kuya ngale. Siyapherisha kwaze washisa eThekwini. Lapha ifona yami isiwu6% ngicela ukukutshela ngazi ukuthi ngizomisa kanjani. Kusemele ngicharge ngibe live ngichargeile phone. Oh! Oh lolo. What are you doing there? Ngidayisa kanjani ikhathele kanjena? Uyaqala ubona abantu abakhathele. Mhlawumbe awubonanga ukuthi kuyashisa. Mino 14 days. Yo phela nami ngumuntu mfana ha Cedric ngiyazendlala phambi kwakho. Ngiyazendlala phambi kwakho. Utuba cela please Angazi mina befane ngiye namhlanje kodwa bangise izolo. Cela So ungasapha, umuntu yes? befanele nami izolo akahambe namhlanje. Yes. Into esekhanda lakho le Kushiya ukuthi ngiyashintshana kusho njalo novizolo. sengisho ukuthi into esekhuluniwe leyo awinje yokuphula yasho silo ukushayina izolo bani Angazi phela. Thina sifike la washo there's no one here so the people are supposed to go yesterday and not here so you guys are going to go today and then the people that are supposed to go are going to go today. It happens day or my pasta.
Hi, which hatchback can I get for 2.5? On Amazon, my WhatsApp, anyone who needs any or that please text me. The application process is really fast. Which hatchback can I get for 2.5 per month with 10% deposits? Grand i10 10 You can get a Grand i10, the one that's a sedan. Okay. Yes, you can get a Grand i10. Yes, like Grand i10, a hatchback. I'm sure you know it. Yeah. Yo, ima ekuyashisa. Yabo manje bekungathi khona umuntu ongibeka ilanga la bekungasilila. Ikephi Royal Palm Hotel Gateway? Asikho lapha ngaseGateway. The name sounds very familiar. Yes, we're Mondise. So you can take my number and contact me if you wanna buy the car. As is stock summer T2. 71 006 6001. Kungaba possible yini wena ishinkinga ukwazi ukukhulumela ngiJob. Kungaba possible yini ukuthi befuna ukuthi ngiha nama 5%. lapho khona omit and it's 40 kg phandle. Omithi bandla angazi ukuthi ngathini kuyena akahlukile nomuntu onengane ezigakele. Ku possible uzokatutunga washa lazulawa. This is a police station. Bob. Young Bopper. All the best, Baba. Go to food taking more. Ulandele lo album yako. Yobopa na makasi na namba kwa bugula kwa ngafuna kusema mo. Bonke. Kwazo wabanda. No, kwazo bashisa. What the hell am I saying? How we kasilo zami? Ha, wekethelo baba, siyabonga ngerose. Sihambile Cedric. Yes, police station. Police. Thank you so much for the roses, Weke. Thank you for the roses. Hayibochomi. Usho ukuthi ngangigila yini? Ethi angiha ngiyema. Hayi yebo mfumbi. Ngiyamalala nje mfumbi. Sasazona nje ngiyamalala khona manje. Bese bakuzothi nje makuthula. How ngeke kusho nazo nge 3 days. What the hell? Sanibonani guys, hope you guys are good. Singizozama ukuba ne-energy but uyashisa we guys, like ngishiselwa isingaphakathi. Yazi ngishiselwa la enhlizweni. Chomi le atakusela ngeni la. I don't know darling. Ngisho ha. Ngishiselwa enhlizweni.
and I'm sure naniyashisela but ke ubethiwa nezimoto ngabe seningenile emotweni zeni navula aircon nalala base manje inkinga ninazo nezimoto yabo mina at least ngise office list ngisiza aircon yase office wena isibongo sakho uncam for real Chom kusho ukuthi yo ungibuza ukuthi isibongo sami uncam for real yini like wena ucabanga nje khona umuntu ngikhathele mfana guys imbuze kanjalo ngcono ningibuze yona makubanda yo because what do you mean like I don't understand My budget for the 200K 4 messages yakana kodwa wazibona yakana so later I messages uyaganga hawu mfethu ngiqinisile bese nijabule like imbuzo kanje ngathi ungangibuza no but like I don't understand like akuyenzi sense umbuza kanjani umuntu isibongo sakhe ukuthi isibongo sakhe ngempela like iyayenza sense kona leyo nto doesn't like I don't understand maybe I'm the one who's slow if that's the case then I'm sorry if kuyimo slow like but I understand like umuntu ngifike ngibona igama lakhe libhaliwe nokuthula Mkhize bese mina ngiyambuza ukuthi hayibo wakamkhize ngempela yini uyasho nje ukuthi unokuthula Mkhize yo kaze kashisa ngiyabonga Lwazi enhle thank you Lwazi enhle engabe kulo December nizohamba umakhuzayo ungicuphile makhuzayo ngicuphile nja yami makhuzwayo sizithunyele ungicuphile ungicuphile you are pretty thank you baby la ningasangincoma manje ngithenge imoto umuntu nomuntu ngamunye kazi ngizoba live ntambama sikhulumile like izinto ezakhayo bas because like wow okamanje ngicela imibuzo yes inkinga mina ngifuna pre-owned ngiyawudayisa nje ngiyawudayisa pre-owned ngiyawudayisa sithandwa sami ngidayisa yonke imoto ngidayisa pre-owned ngidayisa brand new ngidayisa idemo ukuza kahle akali mhlawumbe utshela ukuthi esakamama isibongo but Chomi if that's the case ukuthi isibongo if ngisebenzisa isibongo sakama isibongo sami nje leso still like let's say ngisebenzisa isibongo samake like I don't need to explain all the time umuntu methi phela sandiwancama ngithi ngiseno kancama isibongo sami nje leso isona sibongo engisisebenzisayo it doesn't make a difference whether esamama noma esababa because those reasons are like kufana nokuthi phela Chomi like usufuna ngigoweke manje gowela uthi ngisebenzisa isibongo sama if uchaza kanjalo base ngisebenzisa isibongo sama esababa isibongo sami whether esama wakho noma esababa wakho as long as usebenzisa isibongo sakho azisidingo yeah leyo nja leyo ibonile la uphinde walokhu njani usende ama-documents usende ama-documents manje ufuna apply ngo-self-employed kade apply ilonga ichazwe bafo apply kumina futhi apply kuplani ufuna ushintsha apply ngo-self-employed but still it doesn't change credit score yakhe is low still whether u-apply ngebhizinisi noma whether u-apply ngelokhu njani ngo-self-employed wena u-apply nge-payslip i-credit score yakho imibhede yabheda nje apply lo philani is what decline just your credit score so ngama udube qinisile
into yami la ngathi sifuna siyithathe siyisele ngasese umholo wakho ngiyawuthanda Iyimalini i20 iwu249 990 i-monthly installment yakhona i-monthly estimation mhlambe singathi u5.5 Chomnaye Jos ngathi khambo anelesihle Tom umbuza manje nje abanabo bengihambele yena nami zola ngithi namanga nkusamba hambisa intombazane yentsha Futhi ingane bani yobazi bafikisa ngeke nje khehla khetha uyahamba khona ngitshela uzothini at salary with a credit score you can get any car that is 230,000 and below. So once the cash price yemoto yaqala yathi 24 ngeke usayithola. Shuthi ungathola o Grand i10 o Toyota Vitz o Kia Pegas, you know. I mean Kia Picanto. So wena Mankhwela, what's your name? Mankhwela. Mankhwetua. Mankhwetua. I hope I'm pronouncing it correctly. You can just take my number. My number is 071-006-6001. Send me a message on WhatsApp and I will assist you accordingly. You guys must be able to see. Location yalapho, it's 190K Masinga Road, Durban Central. Ngiyakhona yini ukucheck the credit score? Yes, you can. However, must you check it? It's not gonna be accurate simply because don't use the same. Your laptop. Your laptop I saw on type. We are going to check it, but it's not gonna be accurate. Like, so if we check it when I some people new 625, mele was when we at least something you are below above 600, but not to good more 625 to 625. Yes, and then you show. Yes. How long a challenge? How to do one? Oh, sis. Meaning is the plan. I want to get much. I'm saying that to charge. Yeah, so long as the connoisseur won't check guys. How much has that? They are Ikona oyitra laba ze. Bonje jone try. Nganele. Kade ngicabanga yabona ukuthi ngikuthenge la iPad iyaphela John sengizokwenza vele nonoyi because the iPad iyathathela. Why uthatha? Ukugayabiza John. Asinawo-7K ne-iPad. Nakhona ilawa serious lawa efuna nomhlobo omdala like the 4th generation. Lawa dala tata. Ayathenga leyo pen. Lapha kuyonje aphiwa ethenga AliExpress. Wathenga e-box shop ngiyibhekile khona. Awusisiyo u250 lawa nethatha phela. I-credit score yakho kumele ibe 611 and above. 611. Not below 611. Nasho lokazizana hayi ngizomfaka bakasi. Yes guys, nina mina ngangibuza imibuzo la kule live ngizolala. Ngizolala nje. Macho ngaze ngafisa ukuyindlala la phansi. Sokhathe icansi kusasa. Kumele singiphansi. Wena konke uthe ulahle idosi akusekude lapha kwami ngiyoranda idosi le. Oh, lahle. Yaphezulu ngabe ngithengile ngathi siyena angazi nami just transfer yini. Khona usisongibone lapha ePick n Pay. Uphazamise ngokwenzani Thomo? Khona usisengibone lapha ePick n Pay izolo kathi ngiphuma lapha emsebenzini wathi hawu sengisebenzela lana yini eMasgrave. Khona nomunye ugela ade ngimbonile zela izolo. Ukubani? Pick n Pay.
Choma angikwazi uvula le tripod. Awusho-checkers nto. Angiwusebenzisa u-checkers iseMasgrave yena simply because ukude. That is too far. For inqola, yes, you can say that, sure. But there are ways. Khona ama-lift. So now we use our own checkers more than Pick n Pay. Maybe it's because I don't shop at Musgrave. Choma, ngicela ukhiphe. But I feel like checkers waseMasgrave mncane. Vele mncane. Kubonakala ngendawo kuyona. Isigcinile nje. Oh, uyavula la. Vele awuthi isipindi kakhulu because It's shorts, very shorts. Ima uyajabula umuntu olele. yo. Hayi kodwa olele akajabula, kujabula kwi-vacation. Uzicheckela kanjani? Ngikukhole nje ukhompe engelela manje. Ithini? uMandelana uthi I'm selling overall leather. Interested? Uyakhangisa, uyakhankasa. Cho mhlawumbe akakhankasa mhlawumbe ubuza wena. Leather. Yini ngathi nani bra le? Ayibo, musho kusho ngathi na unawo. Yakudawo ngisho ngasiyona ngilela cho. What don't you don't text? So bukana kanjena ke mageng because manje Tom konke wrong yenzakalile la noma imini ohlanyayo. Ayiphenduke nje. Angazi. Awuyile phela phela. Mina ke uzicheckela kanjani credit score? You can use clear score but it's not accurate. It's not accurate but it gives you an idea. It's not accurate. So I say clear score mawuthi ku 650 wena estimate ukuthi mhlambe ku 620. Monthly installments for Kia Sonet, please how much you should earn. Please can you send me a message on WhatsApp when no see ngizokucheckela ku database yethu and let you know because that's mawukuthi uyayidinga you will get it. Shoza ifoni ufaka ushajile. Kade ngaye ngasebenzisa nje ibhala ngisakhumbula isikwawe kanjani. Tom uzoza ngiyibona. You find the way to I trust that believe me. Seluthola ukuthi ilo effects ezambane ngiyayizwa manje ngiyayizwa. Uyozela. Oh and ngikhathele yazi namhlanje lona choma. Kuba nice sola. Nje ama fries. Ayibo sengi-150k followers. Ngibazama. Show me. One manje ngathi ngimithi hey. Bona engizeli izambane. Ngikhathele. Ngathi ngingamele ngithi. Manje uyazi kodwa uyashisa. Ethole siyakhuluma. Into ngikhathele ukuthi angilali ngesisu. Uzawukhuluma isela ngeke. Azoshisela. Cha ngiyazisola mfana choma uthi bengenzani? Fresh Sengele ngempela ngoba manje ngizela. Thele. Ngathi kade ngishawa iforum. Nakhona yangishiya. Asithi ngishawa iforum nakhona yangishiya phakathi nendawo yangangiqedela. So manje sengilokho ngiyihudula ngizama ukuya ekhaya. Nayo futhi yangixosha mina ngihamba kancane bangitshela ngisheshe. Mr. S izudla. Ushona. Basho ukuthi ushona wasekhaya mina ngazi. Yazi I thought that was my brother. Uthi Mr. S ngifisa ngiyashudla. Ngasho ukuthi hayibo sanele. Guys, ngicela ukubuza la. Ethi free kuze nini? Ethi nasitayisa imoto la. Akukho kuningi. Akukho nokuthi kunjani. Mawufuna imoto nje wena. Ungithinte ngiyabathi kushisa kanjani lo December bazongashisa uma mina ngila eThekwini angazi nina ngiphi but mina nje ngiyashiselwa.
welcome to my life. I hope you guys are well. Good. Okamweni, right about Panamanje, Noma, and that's all like halfway. Durban Central. So if you are interested in telling you more, it's all me, don't move it. Hey, it takes so much successful for an hour. I'm going to put it. Oh, okay. Story time, guys. 2020. Yo, chomi ngeke ngiyabitoza. Wema